South Africa siphinde sibingele ngane zakwethu ke sibingela ke sangapha khona endaweni yaseMtuba nibengela komduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ke ithuleleni organization singapha ke sesithola ke nodadewethu naye uthe ucela ukuthi ke abone uthuleleni khona ngapha endaweni yaseMtuba naye ke khona afisa ukuthi akudlulise ke okumphethe kabi nangokhona kodadewethu ke sawubona sisa. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ubani egama sisa? Ngontombenhle wakwaZulu. Oh Mageba. Yebo. Kephi? KwaSomkhele. KwaSomkhele? Yebo. Niphethe ubani? Nkosi. Umkhwanazi. Uyangazi isibongo sami mina? Yebo. Ngubani mina? Umkhwanazi. Omkhulu, ungathi umkhwanazi. Thana omkhulu. Omkhulu. Usho impela nje nje kunzima phela ukuthi ngithi omkhulu ngoba nami ngimkhulu. Hayi cha phela lawo okhona nokukhuluma naye mina kumile nje umkhwanazi omkhulu. Ngisho emncane ephuma esifini sika mama. Umkhwanazi omkhulu. Kuthiwa nje umkhwanazi omkhulu. Wena kuthiwa Mageba kuwena. Yebo. Futhi sibakhulu sobabili eh? Yebo. Yebo, ukhala ngani dadewethu? Ngikhala ngokuthi ngoJune mhla 18 wango-2025 ngangenelwa abafana abawu2 bengena ngewindi eDunning Room baqonda ekamereni lami bavala elikamama baqonda ekamereni lami bafuna ifoni ngabanika bafuna imali ngabatshela ukuthi ayikho isebhenki basebethi angibhekele befuna iqolo bethi angingamemezi ngiye bengikwazi befuna iqolo lana babefuna iqolo bathi bangibhekele bafuna iqolo ngemumva iqolo lakhe emzimbeni emzimbeni phela siphela iqolo lemali ngaqala ngabheka le hayi ngabona ukuthi bazongenzani labantu nganqaba ngamemeza wasesihlona omunye akangivale umlomo ngesithupha ngamluma isithupha ilapho kabangikwaza khona amanxeba awu6 awu2 eswini elinye la ethangeni elinye la eceleni kwesinqa elinye la nala ekhanda ngangigqoka iweave ngabona sengibuye esibhedlela ukuthi nakhona ngathinta sengibona sengikhipha iweave ukuthi kunegazi ngawabikela ekhaya balivula icala cause mina ngaye esibhedlela ngagcina ngiye esibhedlela cause bathi umama umntana sekhaya ofunda eWater Sisulu waye khona ekhaya ebuyile esikoleni elele nomama ekamereni kanti yena akalele uyezwa kodwa wathi mayezwa wathi mayivusa umama wangezwa vele waphuma ngewindi wayobiza obhuti abafana basekhaya ngapha endlini engaphandle kwaye lapho mayisememeza phandle base beyangiyeka baphinde bavula phade bekhiye khona umama baphuma umama wabuza ukuthi bafana bami nenzani baphuma bahamba ngase ngiye esibhedlela ke mase ngisesibhedlela ke ekhaya bahambe bawuvula icala amaphoyisa bangafika ngaleso sikhathi bazi bafika ngesikade ama fingerprint bawathatha sekuthintiwe because kwakumele kufaka amabhatla guards kwasekuthintiwe bathi kodwa kunankinga bawathatha umseshi sengibuye esibhedlela ngamfonela wafika ngamtshela sonke istory ngoba before befika abafana bezongwazi kwakungabo past 12 kuya ku1 ngoshaya u8 kwaku 1949 kwafona umuntu wesimami ngoba mina benginesaluni lapha ngaka David esitolo phezulu lo muntu wesimami ayifona ebusuku ngoshaya u8 ngilele ngikhathele vele umzimba wawusikhonto ezokwenzeka kimi ngithi mangim-answer lo sisi ifoni yakhe ingifake ku call on hold ithi on hold bese ithi retrieve shuthi kusho ukuthi ungixhumanisa nomunye umuntu ayinga understand ethi sisi ngisacela onhle ngisacela uzongiluka manje intombazana adingiluka ayiqedanga ukungiluka ithathwe indlela nami nginendlela kusasa ngiphendule ngisebuthongweni ithi mina ngifake inzipho zinde ngeke ngikwazi ukuluka khona lapho ivali phone bese ngithi mina hayi awuthi ngiyifonele ngoba it's call on hold understand ukuthi why angihold bese yangiretrieve ngoba ikukhombisa ukuthi ingifaka ngixhumanisa nabanye abantu ingayi-answer iphinde ifone futhi ethi yawe enhle ngicela ungiluka manje imoto engihamba ngayo ithi ngeke ikwazi ukungiletha lapha ekhaya kini ngithi ngisayiphendule iphinde ivale iphinde ifone kwesithathu ithi yebo nhle ngilana esaluni ngicela uze uzongiluka noma ungithumele abafana noma ungihlangabeze bese ngithi mina ngeke ngikwazi ukuhlangabeza ngoba labafana basekhaya abekho abangakuhlangabeza hayi bese ithi hayi okay ngiqhubeke futhi ngilale
Kwaba lapho-ke ey'ntatha-ke kwase ngabo 12:12 kuya ku-11 ko-1 kwase kwenzeka lesi sidumo-ke kanjalo. Kwaba kanjalo-ke ngaye esibhedlela ngalo mzuzu ngakade nginomntwana wayesesiswini, kodwa wagcina esephumile ngenxa yokuthi ngalimala kakhulu, ngagcina sengihlinzwe nanokuhlinzwa ku-check-kwala ukuthi angilimalanga yini amathumbu. Okay. Ngokwakho kulokho kulimala nokuhlaselwa okwenzakala ekhaya osola bani sisi? Ukuthi ubani umenzi mhlampe noma uthumela abantu noma umenzi wobubi? Akekho umuntu engingamqonda ngithi engingamphoyinta ngithi ilo, cause kwa-container baningi ababeyifuna. Kune-container ebengisebenza kuyona esaluni umalume wami nje lapha amahlobo yayibekiwe, ngahamba ngawucela ngathi malume ongenani ngisacela ungirentise, as long ngizophuma ekhaya kungasemgwaqeni la ama-client ngizowathola. Umalume naye washo ukuthi baningi bebeyifuna mshana bengingafuni, kodwa ngoba uthi uzorenta mshana ayikho inkinga. Ngase bengirenta kulowo saluni, kodwa abanye babo bebefika bethi hawu umalume wakho wena usenginikile le container, it's like unginike mahhala. Ngasho ngibatshela ukuthi no, ngiyakhokha mina. Ngathi yabona ngoba kuyisaluni ngingafuna abantu sibe bathathu ukuze sizokwazi ukukhipha le rent. Ngangeke ngikwazi because kusemakhaya ukuyikhipha ngida leyo rent ngoba shuthi ngangiyobe ngisebenzela ukuthi ngikhiphe rent. Ngafuna sababathathu ukuze sizokwazi ukuhlanganisela le rent le. Baningi ababeyifuna. So angike ngisho ukuthi yibo, but ngokwami ukufika bengihlele ekhaya angikaze ngize ngingenelwe, ngiluke ekhaya ngingazi bantu, kodwa sekunale sengirenta i-container noma babona ukuthi nginemali yini noma bebona gcwele bebona ukuthi kunemali yini, angazi ngizothi obani abafika. Ngoba ngigcina umuntu wesilisa sengisola kwasana, ayekho umuntu engasamsoli ngoba kwasekhaya mawuthi uyabuka akukwazi ukuthi kungene umuntu kwiwindi eliphambili e-dining room, angene akhiye like umuntu owaziyo yonke into sofika enzeni, akhiye umnyango kamama angene kowami. Futhi uyambona lo muntu ukhululekile, babekhululekile, babetshela ukuthi no, akekho umuntu owesilisa la noma ozoba namandla ukuthi alwe nani. So angazi kwasekhaya ngigcina sengisola ukuthi why kube ngathi lento yonke yayiplaniwe. Akhona amawindi angemumva lapho kumnyama khona babengangena khona efama ihendle ngoba kwaku-aluminium mase kuphuma ihendle kulula ukuthi ivuleke, kodwa kusuke kunomuntu vele osuke azi ukuthi vula lana wenze lokhu ngeke uzuphazanyiswe umuntu. Uma ukhiye kulo mnyango vele lana uzothola yena yedwa elele nengane, ngoba ngangilele nengane. Yebo. After-ke usubuyile esibhedlela, amaphoyisa kanye nomakhelwane kuthini ukuphawula kwabo mhlambe ngokufunisa umkhondo nangeyigebengu ngoba phela shuthi endaweni phela kuphephile kunenswela boya ezingaphinde zicaluze mhlawumbe abanye abantu futhi? Abanye omakhelwane even ngisasesibhedlela babefika kumama bethi ile container le, babesha abanye bethi umalume wakho wena unginika kanjani i-container, bona bebekade beyifuna. Baningi even sengibuyile nami ethi umuntu mayizongibona ethi noma uthola ukuthi ngihleli athi okudlula umuntu esethi hayi yekela lokhu kuluku ngaze uyofufela e-container, like ngathi khona ulwazi abalaziyo mina engingalazi. Babesho kanjalo nje ngoba nje impela umama waze watshela namaphoyisa ethi leya container, but ngokuthi mina vele ngangisane trauma kwangakafiki nje lokho ukuthi ubani and babethi umalume. Ngithi mina umalume lo ngirentisa, ngathi mina umalume akakwazi mina ngizomnika imali aphinde akwazi mina. Uwethu bengasangifuni kwi-container bezongitshela ukuthi hayi mshana, hayi sekukhona abanye mhlawumbe abazokhokha kangcono kwena. Ibibhizi i-container? Ibibhizi ngama-weekend ngey'ngane zesikole, uma ngama-weekend kufika iy'ngane zesikole nothisha. Kodwa nje beke kwenzeke nje uhambe the whole day ingazange kuze ngene umuntu. So now usaqhubeka uyayi-operate i-container noma uswayeka? No, ngacela nje sasesibhedlela ngisasengwelezane ngathi ekhaya ngicele bengikhiphele konke okwami because akusekho safety ukuthi ngoba ngathi ngisaba ngisho ukuphuma ekhaya ngiye ngaphandle ngoba ekuseni nje ngihambe sekusile, kodwa ngisuke umuntu engizohlangana naye kusuke kusho ngiyisaba ngoba sengeke ngayithola futhi enye isaluni kaSomkhele bethi angize, ngathi no
angakabi ready mina ukuthi ngiza ngoba angisazi isizathu sokuthi ngigwazwe ukuthi kwakuyini. Ngizothi ngiye esaluni kuyabuya ke late ngoba nje mangama weekend suke wazi ukuthi kuyenzeka ukuthi uphume ngisho 12 uphume ngisho 1. Ngizobe ngihamba kanjani bakwazi abantu ukungilanda ekhaya fresh. Oh, uphumela ukuthi ubuzohlangana noThweleni ngala? Yebo. Kukephi uqhela ngani nasekhaya? Ekhaya kaSomkhele. Ngaseklinika kaSomkhele. Unqamle edrobheni? Edrobheni ngehle khona edrobheni ngasengigibela ezinye izinto ngala. Yebo. Ayi phela siswami. Nathi ungasabi baba siphume early nathi eThekwini siphume nje ekseni ngo4. Ngoba njengoba bengisho nje ukuthi sizobe selapha ekseni siyajika futhi khona ekseni. Because kufuneka siphuthume ngapha eThekwini khona umhlanganiso ophuthumayo. Kodwa sathi ngeke ke singakuboni phela ngoba ke ufuna ukubona uThweleni. Yebo. Ufisa usizo njani ke dadewethu noma nakho usukhona la kaThweleni? Mina iThuleni ngifuna ingisize ngokuthi ngazama ukukhuluma nomseshi wami. Washo wathi ngamtshela ngathi mina ngoba kunentombazana eyangifonela and ukukhuluma kwentombazana izinto eyayizisho ayihlangani. Sengiqalile ukuluka ngicela ungiqedela. Mase ngikubuza ukuthi ulukane sithi igode noma i-soft thread. It's like sengizoyiqala phansi. Ukungifaka kwayo ku-call retrieve no-call on hold. Ifuna ukungikhipha ekhaya ngiye esaloni. Mina enhlizweni yami kunokuthi leyo call leyo shuthi ngangibizela ukuthi lento izokwenzeka esaloni ngingaze beze befike ekhaya. So ngifisa isifiso sami sokuthi ngoba bayithatha ifoni inamba yayigcina ngo440 bayithatha kodwa ifoni angiyibekanga engqondweni bayithatha ka Vodacom ngineshow ukuthi bangakwazi ama records ahleze ekhona ngoba besethi yonke into inama records akhona bengawathola ama record ukuthi okay inamba yamfonela kwaku 1949 ubani waye baxhumanisa nobani. Angisho ukuthi bayizigebengu labo bantu. Ngifuna kusilidele ukuthi if ukuthi ilaba abantu ababethunyiwe ngangixhunyaniswa nabo ngeke ngihlale ngababona because babengawagqokile amabhara club babelokhu zabe begqoka amakotoyi. Abantu abangikwazi ama bengaqhamuka ngabakhomba kodwa inkinga ukuthi angikaze ngibabone mina angibazi akusibe abantu engithi ngiyabazi ngibabona usuku nosuku but mathi sebeyaqhamuka ngabakhomba. Angisho ukuthi amaphoyisa ngifune ngisize ukuthi sibophelo wangifonela ngifune sithole ukuthi laba abangikwazayo babengekho yini kulabantu ababekholile eyayiretriever kwaze kwabakathathu. Okay, umseshi wakho ugcina ukukhuluma naye? Umseshi ngamgcina ngawo ulo uJune. Unyaka odlule? Yebo, after kwenzeka lesi sigameko. I-case number nayo? I-case number nginayo but ngokuthi bengingena phone ngagcina ngayisevanga sengahambele ngiyochecker ezintweni zami engangibhala kuzo ukuthi yayithini. Okay sisami. Ukuthi phela ngikubuza lokho ngoba ngiyazi abantu abaningi baye bangazi ukuthi i-process ihamba kanjani mangabe udila ke ngento ethinta amaphoyisa. Because masuvula icala funa ibe khona i-case number. I-case number ifana as an identity ID yakho yabo. Okwazi ukuthi identify ngayo ifile yakho ukuze noma ufuna ukwenza i-inquiry ngalo uye police station and izokwazi ukuthi ikutshele ukuthi ke nanga umseshi wakho phethe yabo. Umseshi akumele ukuthi umsabe because umseshi usuke ezosiza wena ukuthi akwanjani ukwazi ukcrack icase yakho uthole justice. Umseshi kuyafunela ukuthi ke umazi uye kuyena ngoba naye mhlawumbe usengathuka ukuthi hawu udadewethu uMaZulu singakaze mhlawumbe kube khona ukuthi ke siyathusana mhlawumbe usengaze awobiza abantu bakoThekwini othuleleni ngithi yabo. Angisho ukuthi kuzoba njalo but sengiyasho ukuthi unelungelo anytime lokuye police station uyocela ukubona umseshi akuvulele idocket yakhe ngithi yabo aku-update ngayo ukuthi sengabe ngafika phi nophenyo hence njengoba uthi nje wena ifoni yathathwa yabo. And uku-accessa ke lama call nalama social network platforms ama network platforms lawo osho njengo Vodacom ngithi yabo nakhona kuba neprocess yakhona because ufuna kufaka isicelo phela yabo. Nabo bako Vodacom labo abawade deal mala ngithi yabo kufuneka i-status ikhokhe. Mhlambe ngenzeka ukuthi uselistini akuwena wedwa mhlambe ziningi izinamba edinga amaphoyisa afanele verify ke lawo ma calls. Thina ke phela sifani nabantu abakhulu. Abantu abakhulu uthe ebulawa namhlanje kodwa kuyothi kuphela isonto ngithi yabo. Yabo ngokusukume phela onxaka laba abasindwa ama teams la emahlomba ngithi yabo. Inecala labo kusukume namadoda amasudi labahlele eParliament osopolitiki uma ngabe kunaleyo ngcindezi ke uyubona icase yakijima but okwethu thina kuyaphela ngisho 2 years or 3 years senze investigation yabo. Sengisho lokho ukuthi ke ungamsaba umseshi
unelungelo eligcwele ukuthi uhambe uyozwa kuyena. Umseshi after yonke into sasikhuluma ngaleso sikhathi ngoJune sasikhuluma. Ngamfonela this year wangayibambi call. Kodwa into yami ithi kathi sikhuluma efike ekhaya ngamcela mina umcela wami ngamcela ukuthi enze lento elokhu ihlele engqondweni ukuthi ngicela ngoba kuthiwa ibona abane access yokwenza ukuthi behambe bekwazi ka Vodacom bethole ukuthi uba wathi kwathi kunzima umshushisi ngiyazi ayivume lokhuza leyo ufuna ukufakaza obugcwele so ngizobuthatha ubufakazi obugcwele ngoba phela abafana ngiyavuma abawu2 angibazi kodwa ngababona mina engamcela khona nje ukuthi okay ngiyavuma angibazi abafana akubo bonke abantu abahlaselwa abantu ababaziyo ngoba ngithi mina angeke ngazi ukuthi imuphi angikwazi ukufanekisa ngithi mhlawumbe usibani wathumela igebengu kunzima kumina because bengihlezi ngihleka nabantu anginasi sitha mina engathi ngithithiwa mina impela sesibambene nje izandla sekukhulunywa ukuthi sekungazithengelwa nabantu ngoba phela kuyabonakala sabafana babethengiwe la mawusuhlala phansi uyibuka umseshi wathi kunzima umsushi ufazi obugcwele bukho yebo ngibuyela kuleli lokuthi ke njalo uyabona ukuthi abantu abangena kini bazokwenzakalisa ukuthi ke abantu abaziyo kini yebo akuyeni outsider nje umuntu yabo kuba benomuntu obanikeza information ukuthi ikamera yakhe lisendaweni ukuthi yabo and mawuthi bavala ekamereni bavala ngani ngokhiye ngani no kade kulahleka ukhiye so uma uyadayisa so uma kulahle ukhiye kwase uba nomshudo wafaka umshudo bathatha umshudo nje bawuthi angithi yabona abantu abaziyo basingena endlini kumnyama sazi ngani kunomshudo la ngithi yabo uma ukuthi uqoqe uma umemeza nawe sazi ngani futhi igebengu ngibaleke phela yabo but lezi ezikwazi ukuthi nokuthi wamemeza ngithi wamlomo omunye yebo baqhubeka bagwaza ngicabanga nje babe infiltrate lepheni wawumemeza nawe magwaza ngithi yabo ukuthi mabeqhubeka bema shuthi they were relaxed ukuthi we sure ukuthi there's no one ongaqhamuka zokurescue la ngaleso sikhathi yes so yikho ngithi ke into yakho ungayibheki nakude ikade ngisho babuthuleleni ukuthi okunzima kuyakhombisa ukuthi mawuhlala nje ibuka umuntu kusilento itangapha hayi ngisho ukuthi mhlawumbe kusungula umuntu wangaphakathi kulaba babesegcekeni kukhona yes owayazi yonke into so inside job khona ngaphakathi owayazi and iwari sibaningi ekhaya yebo ngigcina segcina sengisola wonke futhi bona abesilisa abangaphuma ngisho ukuphuma sebeyobizwa ingane sengivele ngithi shuthi ibone okay no dadwethu ayikho ufisa sikukhulumele nomseshi wakho yes uthemba thina ukuthi sizokwenzela lokho yes uKhanyisani Buthelezi ngamazi negama lakhe ubani manje umseshi wami uKhanyisani Buthelezi umbizelani manje ngegama umseshi ikhwade ngisho phela ukuthi umseshi asingayi kena sengazothi manje sekuqatshweni no akuxatshene sengisho lokho ukuthi yabo manje nawe mase umusho kanje mina that's why bengithi unayo i-case number because i-case number iyona i-identity yakho ne-case yakho thina if usinikeze i-case number we'll know but phela kulona iqala phela ukummention angithi yabo because umsebenzi wakhe is a public servant usebenzela uhulumeni usebenzela umphakathi yabo bese ngisho nje ukuthi akungabe sengathi ngoba ngiyabona khona lokho okukhona nawe nakho ufisa ukuthi ukuthole nawe uzikwazi ukubhodla yabo yes okay ngathi ngibuze lokho after ulimele useke wazama ukuthola mhlawumbe ukweluleka ngokwengqondo ukuze lesi simo uzokwazi na ukuthi udlule kusona ngoba ngiyabona ukuthi sisekhona ukuthi usanefear kufanele ukuthi igcine usuphila impilo yokwesaba nje ngisho kuvela umuntu wesilisa usiyabo izokuphazamisa kakhulu into njengaleyo angikaze ngize ngilithola usizo khona usisi wami umzala wami owazama ukuxhumana nabaka Africa Center basitshela ukuthi uzoza umuntu ozongikhanselisha but akazange azafike kwagcina nje kuthulekile angikaze ngize ngilithole and ngiyayibona nami ngiyalidinga kunokuthi kwehle iyanyuka lento le and ingenza ngibe neenga abantu abasondelene nami nje ngine-enga kubona beze bebuza ukuthi why kanti angithembi umuntu mina ngithembi ngisho usisi engihlala naye egcekeni ngikhange kubuye nje ukuthi mhlambe uye nje lo ngikubonile mina nenkinga we still talking lapha off cameras yabo yes ngoba awuqala ukungithinta kathuleni kade ngiqala last year last year nginama previous 10 nje mawusend message izolo ngathi no
It's the same message futhi because iyafana nemessage. Awuthi uphinde wa-resend imessage wawuyibhala ekuqaleni. Yes, ngiphinde ngasenda yona and sengasenda ngisho e-office likaMkhwanazi ngendlela engidla ngayo. You know ukuthi mina ebusuku bathi mina ngilala ekuseni, ebusuku angilali. Kwathi gudu mina ngithatha ucelemba ngapha eceleni because lento ingaphakathi sengizwela ngisho into encane ingaphakathi mina angilali. Uzogcina ugenxa nabantu belohlala nabendlini. Izisho njalo ingane kabhutami ithi ngiyisaba mina ukuvusa u-anti mayilele. Yes. Because mangivuka kuze kuthuke yona ingivusa. Umuntu onayo ebudlalwaneni ninjani umthetha kanjani njani? Nginenhliziyo encane mayikhuluma into ngiyashesha ukuyikhontrola ngithi shuthi wena wangikwazi. Yabona into engishoyo? Yeah. Thina siseThekwini mawami. Yes. Ungakwazi ukuze eThekwini? Yeah, ngingeza. Mina nginethemba lokuthi ngizogcina ngisizakele. SiseThekwini thina yabo ithuleni ke ayinamali dadewethu yabo asinalutho nje. But ke uNkulunkulu wasipha ukuthi nisithembe nisibuke nisithembe manibuka thina ngithi yabo. Okuyenzeka ngale kwethuleleni suke sekuwumusa wakho uNkulunkulu. So ke ngizama ukuveza ukuthi ke abantu abaye basibuke njengoba usibuka nawe. Ngokwama qualification abo uNkulunkulu abakhumbule bakwazi ukuya ekoleni ngamandla abazali bayofunda baye bathi no siyacela ukuthi sizovolunteer nathi si-assiste kwinhlangano ithuleleni ngoba uyibona nje is a non-profit organization njengoba ithi NPO yabo asinamali. But bona bayakwazi ukuthi bathinteke nabo bese bethi lokho esikufundelile sizokwazi ukuthi kwesinye isikhathi sibe nespare time sokuthi siyafisa ukulekelela kwithuleleni. So ke sinabo abantu abama-social worker nabama-therapist angithi yabo nama-psychologist abaye basilekelele kuma-cases anjengalawo angithi yabo. Kungebona bodwa bakhona ababameli ababedinga mhlambe usizo kwelabameli abasuke beza basilekelelayo. In terms of mhlawumbe ngifuna uclaimela ukushayiswa izimoto emgwaqeni mhlawumbe labantu ababoshiwe siyasikwazi ukuba referela kubona baningi nje ungabona thina kuphela wena kanti nje we are being surrounded angithi yabo. Maningi amehlo ahleli kuthina sisezandleni nje zabantu yabo abasifukamele. So ke yikho ngithi nje siseThekwini thina sesiwami yabo ukuze sikwazi ukusiza ngayo lo sizo lokuthi at least uthi uya phambili nawe kodwa ubukuthola mhlawumbe lapha-ke ngengqondo nasemphefumulweni angithi yabo. Ngoba uzogcina usuyingozi kuwena yabo. Uzogcina usuyingozi kuwena usulimaza nabantu abakuthandayo ngempela abazwelana nawe because ngiyacabanga ukuthi nolaka unawo umntwana ophilayo. Nginabo abawu-2. Unjani ukumthethisa? Vele-ke ukuthetha ngiyathetha kodwa kulokhu kuwesi ngoba wake bawu-2 abantwana bami walahla ukhiye wasemnyango. Ngagula ngaze ngaphuma ngathi mina yini ndaba ufuna kubuyela ezigebengu shuthi zayithunywe wena awukwazi ukuthatha ukhiye wazi kahle ukuthi kade ngikwi-trauma nje. Ungakanani nomntwana? Ufunda grade 11 ufunda grade 12. Umfana? Umfana. Awumshayanga? No, angimshayanga. Yeah. Ngakhuluma sawuthola ukhiye kwaba right. But nje ukuthetha kodwa vele ngiyayi lo sisothethayo. Ubuye ungasoli nobababo ne? Njengoba ngisho mina ngeke ngingamsoli. Shuthi nathi siyasola njengoba sizuyale. Kwayinile nje bese ngithi duk kude kangaka ukuthi abafuna ukungibamba kusibe kodwa ngibuye ngicheck inamba. Usayibo. Thina kodwa phela abantu basukelwa yimina. Angisengishintsha inamba. Inamba shuthi ngangiyisaving ngishintsha ifone ngishintsha inamba. So kwase kubuya inamba zami kuleya phone. Sengithi ngiyocheck ukuthi kahle kwakuye kodwa hayi iyona namba kuphela esithuleleni engayisave kanje. Yes. Sithi mhlawumbe laba abantu nje mhlawumbe abasedudu mhlawumbe sebefuna ngize khona ke buze bezongibamba kahle. I-trauma guys. Yes. Akulula. No, mina ke angifundile dadewethu yabo ukuthi mhlawumbe ngiqeqeshelwe ukuthi but ke uNkulunkulu usiphe le platform ethuleleni ukuthi ke thina we more experienced than abantu abahambe baya kwi-academic bayokufundela lokho yabo. So mina ukuhlala nawe kanje sengikwazi nokukubona ukuthi why lo unenkinga angithi yabo. Sengifuna ngikwazi ukuthi ke
ngikuchannela kuyiphi iplatform ezokwazi ukuthi ilekelele. That's why ngibuza ukuthi-ke isimo sokuthi ulapheke ngokomphefumulo nakwengqondo usuke walithola noma uyalidinga usushilo-ke yabo. But-ke ikhona-ke i-team yethu eThekwini yabo, sohlela nje uze eThekwini bazokusiza mahhala nje ngosizo-ke lokuthi nje nabo ba-contribute la kaThuleleni Organisation. Abantu abayimele engikhuluma ngabo akubantu bakahulumeni, abantu abayimele abenza umsebenzi wabo ngokufunda eceleni, but bayakwazi ukuthi bathi sicela ukulekelela ngapha kaThuleleni, okuwumusa kaNkulunkulu. Bangisho ngithi asinalutho thina yabo, baningi nabo country wide, province yabo yonke. Iy'ngane ey'hlele emakhaya isebenza, ngithi ama-social workers ziyafisa ukuthi Thuleleni siyacela ukulekelela. Sishawe khona ukuthi nathi uNkulunkulu akasipha amandla ukuthi sikwazi ukuthi phela bakwazi ukuthi masibathatha babe nama-stipend. Yabo nje bathi la eMtuba nje ngabe nathi siyazi ukuthi sine-social worker noma social worker mhlawumbe akhona la eMtuba esaziyo ukuthi ingane abantu mangabe ivuka iya lapho kuleyo ndawo esingabe mhlawumbe siyinikeziwe, but uyazi ukuthi ngokuphela kwenyanga uyazi ukuthi khona mhlawumbe akutholayo, ukuthola insipho, ukugeza, ngithi yabo, ukuthi adle naye yabo, at least ukuze kwazi ngoba nalokho ne-experience kuyayisebenza lema sefuna niqashwa, ngithi kuyayidinga. But-ke asithembe ukuthi-ke mhlawumbe ikusasa ngeke lifane nayizolo, ngeke lifane nekuthanda, but asibonge lokho esinakho kwamanje. Kuthiwa yeneliswa yilokhu-ke osuke sakunikiwe ngaleso sikhathi uNkulunkulu. No, kulungile dadewethu. Ngicela singande ngoba sisazoba nawe eThekwini yabo. Ngicela ukuyivala la South Africa-ke udaba-ke silithola ngapha-ke eMtuba likadadewethu-ke lobuhlungu lokuthi-ke wagcwelezwa-ke abantu besilisa-ke lento ekuthiwa-ke i-GBV sesayithola ukuthi saqhubeka ekulimazekweni kwabantu besifazane abangamandla ukuthi bazivikele bona, belinyazwa yilabo ngabe bayabavikela besilisa. Kodwa-ke sibonga umphefumulo ngoba wasinda udadewethu, nangu umphefumulo uyaphila, wasinda kulokho ababemenza khona. Kodwa-ke noma-ke kusekhona ukuthi-ke akudinga ukuthi aluleme ngengqondo athole usizo, sizomsiza-ke thina-ke kaThuleleni nabo bonke-ke abasilekelelayo-ke. Cha, kukude emakhaya, sisaphuthuma nje eThekwini-ke. Ongasibonanga eMtuba-ke useyozwa ngendaba ukuthi uThuleleni kade ekhona la eMtuba, engaqali engagcini futhi. Siyophinde sibuye futhi nangapha eMtuba. Cha, ngiyabonga mina Mduduza kaMkhwanazi kanye nethimu yonke yakaThuleleni, ngithi nje nisale kahle emakhaya. Siyabonga.